Gulukudu Khalatha, sengikhona, sengiphakathi kuyona channel yakhe ehamba phambili ngezakade. Elami igama enguveze kuNtuthu wakho Malo, bathi la sibona amagumede. Uma uthi usemusha kule khasi, ngizacela ngisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Bafethu, sesisumsindo omkhulu kakhulu, inkulumo ekhulunywe u-DSD uKhangelani Mhlongo izolo emva kwenkulumo ekade naye laphana kuMbuso Maciko, okuyi-podcast kade naye laphana, ehamba naye insizwa laphana uNgiga umfo kaNdlovu. Kule nkulumo ayikhulumile laphana u-DSD ubalulile ukuthi akuyena uKhuzani waqedela i-CD yebhova likaDikadike yayithi Secret. Laphana angena ngenile impela amaphosti abaculi laphana abazama ukuphikisana naye uKhangelani Mhlongo. Abanye bekubalula ukuthi uma ngabe uliciko kubalulekile ukuthi umona ubeke eceleni, umvumo umuntu uma ngabe umvuma ungaphiki ngisho into oyazi kahle kamhlophe ukuthi yenzeke. Omunye okwathi ukuphandula futhi omunye laphana, sikhumbula ekuseni sike saveka ngayo idlubheke laphana okade ikhuza akhuza wona lo mhlolo oyenziwe u-DSD namuviketha, phinde wabuya futhi nepost ethi uma uliciko langempela angeke kuhlule ukuhlaziya izwi lomuntu kwi-albhamu i-Secret. Yasithi mina ngingedwa nje ngithi ena ngiyayizwa ivoice kaMgodi futhi izwakala kakhulu kuyona le ngoma eyisihloko se-albhamu i-Secret kuma-backings. Wasethi hambani yolala ama-backings engoma i-Secret, phela ngeke elokhu isiphikisana ngento esobala. Wasethi umona asubeke eceleni. Awu bafethu, ama-Blue Nation ajabule kakhulu laphona ekule post, bencoma impela ukuthi uNavigator engathi impela uyayibona lento lena, okanye mhlawumbe akanawo umona. Abanye-ke esazi ukuthi bahlukene phakathi abalandeli, abanye batsho bathi laphana uNavigator uncengela ukuba khona kwimpucuzo, kanjalo futhi noDlubheke bakubalulile ukuthi uDlubheke uncengela ukuthi abe khona kwimpucuzo. Kanti-ke kanti kwimpucuzo kwey'ngane zakwethu sokuqasha uKhuzani laphana, mhlambe ezinye izinto nathi siyasale mhlambe-ke singazi ukuthi kukanjani. Kodwa nje mina ngizofisa ukuzwa ukuthi wena uthini okwakho ukuphawula. Hlala laphana ku-comment section sidingide lolu daba. Ngane zakwethu, kuzona iy'ndaba ezisenkezi namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe nokulike, kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Nibe nosuku olumnandi, nginithanda kakhulu.